Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is thy kingdom, thy power, and thy glory Thank you, Jesus. For thy is thy kingdom, thy power, and thy glory forever and ever. Amen. Tell us Sean so beson de la appuyer. For thy is thy kingdom, the power, and thy glory forever and ever. Amen. Amen. Come on, worship us. Come on, worship us. Amen. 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 Ay, katapalita. Uria tapanika tokosakata. Amen. Sende na balatika paraka palika tapa. Amen. Sakata. Uria pakati katapo. Semeratika palata. Amen. Sende na balakita pakata. Uria tapalikato. Erika tapalikato. Ruaria falia kata. Lepelia katua kata. Zenepele teketa. Robolo kotoli kotopo. Rafalia kapali katu. Lualia palotai. Zebele tepelika. Rapali kato. Lefele taka.
Sende panikato lepepeleketai siniramato hey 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 yebayakata sebayakata papa Babayakoto, Yelelebebayakata, Romatalikai, Sendepenikato, Lefiliatas, Eria Mamayakata, Lepepeletica, Lapiniatako, Relelebebayakapia, Uriamayatako, Mayate. Bayete uhlela hlathwana bayete wena wasithengela ukuphila bayete wena ngekho kunye ngaphandle kwakho sibheka wena sifuna wena asifuna ukuphuma kulelo siyilanda sigene siyiyo we refuse ukuphuma sihluleka we refuse ukuphuma ngalowa mnyango siqhubeka singaphumeleli kodwa namhlanje we declare and we decree bonke abagijimela embhosongweni uthi bayalothe silothe Helimata mahani kana mote memeto mahaniti Halika monda show. Oh Jesus, we love you. Oh Jesus, we love you. Oba singaphethelweni alomhlangano asenze kanje. Akukhona umuntu la endlini. Othi mfundisi ushusha. Ngiyayizwa le ndaba kaJesu. Imiso lithi mina anginabo ubudlelwane naye. Makhona umuntu la phakathi kwethu othi bengihamba nabazalwane kodwa uJesu yena angaze ngize ngimamukele. Cela ukuthi wenze kanje into yasekhaya ungafuni ukulahlekelwa yilo mthombo. La ukhona ngicela ulule isandla sakho isilulele ezulwini. Mothi ngiyamdinga mina lo Jesu ngicela ukwakho ubudlelwane bami. Ngifuna nalo othi obami ubudlelwane sebubude kakhulu. God bless you brother. God bless you. God bless you sis. Nalo othi ubudlelwane bami sebubude kakhulu. Kodwa endleleni ngihambe ngashiyeka. Cela ukulungisa bafowethu sisesikhatsini sokugcina uJesu ngabuya noma yini. Angidlali uyabona ke noma ngathi ukhohlwa yona yonke into engishiyo ungayikhohlwa le uJesu angabuya noma yini. Singathi sihlukana la ngalo wamnyango ibuye inkosi. Noma yini you don't need to pretend. Uyabona ke leyo pretend ungayizama ungayichance uzofa ungamboni uNkulunkulu. Mhlasimpe njalo befundisa abantu khohlisayo isihogo sikhona and uzosha. Lungisa indaba yakho usengapha ngoba ngale akukuphenduka. Cela uphuthume uze lapha ngaphambili. Simshayile isandla. Lalelani bafowethu lithi iBhayibheli ngesoni esiyi1 just one izulu lonke liyahlokoma le nhlokoma eniyenzayo compared to le eyenziwe ezulwini ngale mphefumulo incane kakhulu. Ngeke ke senzisele naba bantu beza kuJesu. People are coming to Jesus. People are coming to Jesus. We don't want to die like this. We don't want to die like this. Angengife ngithena. Wanengela mina. Bayenenge kulesi siphambano wayenengela thina. We don't want to die like this. Can we give God praise? But can we give God praise? Can we celebrate Jesus? How can we celebrate Jesus? Shamanoko. Kalan bayegen. Ngabaphazamisi bayegen ngabe nisabanyakazisi bayegen ngabe nisabanyakazisi. Ikhale endaweni eright sikanze sekhaya. Ungasali lapho ngemuva. Ungazi bafowethu ungazenzi umuntu oright. Kanti awukho right. Umfundisi ushusha uthi lento yabangani yekeni. Siyekeni lento yabangani. Umngani ni pretenda naye la engathi ni right. Kodwa ziyakunetha wena mase ufika endlini uwedwa.
manje ukuze lento lezi ezikunetha uyazi ngitshela isecret wahlangana nalo Jesu ngisho into ebiza kuwe iyajika ngoba mayifika wena ibisabona wena ibona uJesu noma isithi ya kuJesu yokucinga ifika ibone wena kuye uJesu ngoba masindiswa sisuka la siyongena ezulwini siyafihlwa kanye naye. Nimesho ukuthi ibona kuphela lawo. Nimesho ukuthi ibona kuphela lawo. Beze kuJesu. Abafethu bayakhala Nkosi yami uNkulunkulu. uNkulunkulu wasezulwini. Ngabayeki Nkosi naseyinsukwini sokugcina uthe uthukula umoya wakho phezulu yonke inyama. Cela ungabayeki nalaba. Babale tama. Ungabayeki nabancengela. Ngiyabancengela ungabayeki. Uthe indlebe yakhe inzima ukuba ingezwa wathi nesandla sakho asifinyezwanga ukuba sikuzelule isandla ukuba sindise. Ngiyabancengela cela thina silapha ngaphambili sibili izandla zethu silulele ezulwini. Mfundisi uMntungu ngicela uzobenzisa umthandazo bese umfundisi uShushu uzobabeka izandla. Bazalwane bami Nkosini, le is very much important. Ngicela nje ngiyacela ningibekezelele but ngiyacela wonke umuntu osendlini ami ngenyawo ngiyacela ningibekezelele. Nakuwe namhlazana usindiswa sama ngenyawo. Nakuwe mhla